Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le video ingo Nosiphoxele unkosikazi lo kuzoba wedlozi, uSibindi, ufuture husband, noVuyokazi. No episode 9. Sisakhuluma noSipho futhi. Ngoba ngazi noma sesilethe kakhulu yini isikhathi kodwa silobu sixoxa naye kancane ngithe sibe polite ngoba uma uthi ufaka iseluleko ungalwi ukuze lokhuluma naye ezozwa ngathi futhi nenkinga nengozi engakenzeki kulula ukuyivimba. Uyabona nje makuthiwa isimo sezulu sinjani, uzodrive endaweni ethini, uma usuzwile ukuthi uzobe uhamba kule ndawo iweather yakhona inje, usuhamba ngokuqikelela. NoSipho njengoba umbonile uVuyo ku-episode 9, uVuyo adevela ku-episode 9 uhethekile. uVuyo lapha ku-episode 9 uyagowa kanye naye lo future husband naye uyagowa, kodwa lo future husband uze ngokuchoma, uyayikhukhumeza ngisho phakathi kwey'ngane zakubo, noma ekhuluma uyamkhomba ukuthi ngiyabona ukuthi lo akekho right. Ifunde yonke leyo nto Sithando, ifunde yonke leyo nto mdaka anti, ifunde leyo nto iphambi kwakho. Ungaba lento iya-actor noma iyiqiniso ukuthi uzoba kwi-position yokuthi kumele ucompromise izinto ezithile ngoba kufanele kungene imali. Uzoba yi-position yokuthi into ozoyikhuluma kuzoba sengathi ayizwakali, ingene ngapha kwenye indlebe yaphuma kwenye indlebe. Uyambona ukuthi uVuyo kule position akuyo. Yabo le video le ngixoxela nina guys, kodwa siyithathe ngokuthi sikhuluma ngoNoSipho la. Sibekela uNoSipho isithombe mhlambe yena athi asicacile kodwa sibe sicacile ngoba yena kule ndawo akuyona imenza athi nali iside. Uthatha iside likabani likamfana. Ninjalo phela nini. Umfana uzofika ekutshela ukuthi ubani wrong. Ekhulume kabe nge-ex yakhe. Wena umlalele, uvela ulalele lokho ukuthi ukhuluma ngabe nge-ex yakhe. Awusabuzi ngani ukuthi wawenzeni wena. Lo mbuzo ubalulekile. NoSipho ke thatha nawe amanothi. uVuyo kule position akuyo kwezingane zesithembu. Kwi-position yokuthi uyacomplaina, wenze obani? uSibindi. Ufuna impendulo, wenze obani? uSibindi. Udidekile, wenze obani? uSibindi. Wentombazana, makuthiwa lapho ulandle amagagasi athukuthele manini ngaphandle agwinyangisha abantu, ulwandle lithukuthele. Usuke ubani-ke wena uthi uzowedwa uzothulisa ulwandle. Uyingeleso ephumaphi? Bamile bonke abantu ngaphandle ngoba sebelibonile ukuthi ulwandle lenze njani luthukuthele. Kuyasho futhi ukuthi akuvumi namhlanje. Masuthi wena kuzovuma ngawe. NoSipho nanya usisi obedlala ngizokulethela ngisho osaziwayo ukuthi lona-ke ungidida ngokuthi uyingane. Angeke sazi ukuthi ngempela unjena noma ukopela ubaba wakhe noma angazi. Ngidida ukuthi iminyaka yakhe ithi 23. Nangu uZoe Mthiyane. uZoe mayefika laphaya, ngabe uZoe yini sengibhede igama lakhe. Mayefika laphaya ku-show le ebeku-Showmax, le interview ebeyenza, uthe ngatshela ukuthi labo baby mama banje. Hawu-ke nami ngabona ukuthi shuthi bebemgile baby mama. Kanti useyangena naye kwi-list yalabo baby mama. Ngobani? Ulalele iside ngikabhuti. Niyambona baba lo oshada njalo lo oshade divorce, sazi noma ukuthola kwakhe kune-divorce yini loyo. Ningamemezi igama lakhe, ngiyacela ningalimemezi igama lakhe. Lo baba loyo washada-ke noZoe Mthiyane. uZoe Mthiyane ube laphaya kwi-Generations le enje, Generation The Legacy. Ubani konje angisazi, nambona kodwa sisomuhle nje. Ya uyakhuluma lapha uthi ngangilobo ngitshela nje ukuthi baby mama babi bonke. Akayibuzanga ngani ukuthi basepha babi bonke kwenzekeni, ngoba labo baby mama bafike ngamagama ukuthi I love you. Kwashintsha ku-I love you kwabasawa bahamba. Sekufika yena ubona ukuthini?
shuthi-ke ihlukumezekile le ndoda. Uphi usebale yakhe indaba. Ebale yakhe indaba ukwi-list yalabo baby mama ababi. Ukwi-list yalabo baby mama abebekhulunywa kabi ngoba sebeyama-ex. NoSipho-ke nayi case study yakho. Buka laba bakhona. Ubuka i-behavior yabo. Ngabe le behavior ihambisana nokuthi kufanele bethole imali kwezinye izinto. Ingabe le behavior ihambisana nokuthi imindeni yabo ayisahlonishwa kwenzakalani. Yini ke ntombazane wena onayo ehlukile? Yini le onayo ehlukile noSipho? Yinye qha. Manje ubona ukuthi lento eyodwa izolungisa umqondo walo. Ngoba upoison nawo. Masudle lo poison, nawe uzofana nabadla upoison. Hawu. NoSipho sholo ukuthi lesizulu esisa-Afrikaans esesikhuluma nawe awusizwa. Daka anti. Labo babonayo ne-behavior babonayo bobabili. Nalo wesithathu osengaphandle. Lo sengaphandle u-undecided manje. Yazi yini eyenza ukuthi abe undecided? Usewawudla upoison. Nawe-ke wadla upoison uzofana nabo. NoSipho. Yabona nje ngoba umile lapho. Lento eyodwa kuthiwa umiswe ngayo. Ngoba kusho ukuthi lento le eyodwa kuwe isizokuthatha ikise kwi-position enkulu. Nayi ingozi noSipho. Ama-side effects. Ama-side effects azobonakala. Ama-side effects uzodideka ngoba usudidwe yithi nje sikhuluma ngayo ku-social media. Hayi guys simtshelile noSipho. Samtshela. Kodwa ngoba nawe-ke usutsheliwe ukuthi wedithini usuyodriver ngokuqikelela mawuthi uphikelele khona. Ngoba noSipho siyakhuluma nawe kahle. Kuthi labo ababona ku-TV ungababuki ngeso lokuthi ungcono kunabo. Ngisho bengasho kuthiwa intombi kuphuma inkomo enjani? Inkomo 6 months later, a year later, usuthini kithi? Just thini ku? Just yakuhleba. Ngobani? Suvela lapha ku-TV. Mawuvela lapha ku-TV awusaqedi kahle, awusezwa kahle. Uthale mfana kuwe, ikhona indlela engizokwenza ngayo. Iyiphi leyo ndlela ezokwenza ngayo? Uney'nkomo ezizophuma kodwa uyazi ukuthi khona abanye, khona indlela engizokwenza. Uthi inkulumo ephelele leyo. Wena uSipho kunama-episode esiwabona kuThando Nesithembu. UThando Nesithembu bekhuluma umzali. Bekhuluma ubaba owumgqugquzeli ethi sizophuma ney'nkomo ngoba ababili sizokwazi ukuthi sibone ukuthi sizophuma sibheke ngaphi. Bobabili manje sebecishile amagama. Nawe ufuna ukuthi uzubone ukuthi yini ezokwenza ucishe igama lakho. Mhlampe uzobona ukuthi uzokhona ngoba usisi wakho. Usisi wakho uyambona ukuthi uyoshaya isicathulo phansi. Khane sakhe isicathulo. Yena-ke siyambona ukuthi hayi uhlelo ngoba nayi inhliziyo iyavuma. Nezinye izinto mhlawumbe uyakwazi ukuthi hayi ngikude nabo angiyiboni. Wena uSipho yabona nje ngoba eseqalile ethi exuba uzoba yini? Usuqale kuqalwa ngey'ngane. Uzoba noSipho waze wangikhathaza unoSipho kuthiwa ufundi. Ngizolobo ngisho ngoba ngiyifuni lento yey'ntombi. Angihambisani nayo igazi ngiyazazi ukuthi angubani ndawo kulento le yesiko le yokuhlola kwey'ntombi. Kodwa nje ayihlali kahle lento yokuthi iy'ngane aziy'phathe kahle ekugcineni sezizombatha no-father o-5 no-father o-4 ngoba kwenze njani? Yinto abayigcinela yona leyo. Angilwi noNoSipho kodwa nje ngiyayibona lento ukuthi lo mkhuba lo ukhona. Abanye-ke bayasho ukuthi lo mkhuba ngoba wenzeka khona into ohamba nawo. Kune-score.
Mase sengithi ngiyayibuzisisa-ke la kini ngoba abanye phela nabo bayay'thola iy'ndaba, abanye-ke nabo banabo anti abahlebayo abezwa ngabo. Seniyangithethisa nithi umZulu onjani ungasathi isiZulu. IsiZulu siyasazi, kodwa ikhona nemikhuba esinanyathiselwa ngesiZulu. Kufihlwa imikhuba-ke vele kuye ngokuthi kuzothiwa isintu. Angithi akuthina sonke sizokwazi zonke izinto ey'hambisana nesintu. Nowaqala isintu akabhalanga ncwadi, washiya ukuthi kuyosalwe kufunda le ncwadi ukuthi lokhu kuyenziwa, lokhu kuyenziwa, lokho kwalesi sibongo, lokhu kunje. Kodwa noSipho ulwandle kuthukuthele, bonke abantu bame ngaphandle. Uzongena ngobunjani-ke Sithandwa? Luthukuthele ulwandle, luthukuthele ulwandle, bonke bame ngaphandle. Uzongena ngobunjani-ke Sithandwa? Oh, wena-ke unamandla okuthulisa ulwandle. Wena uSipho, uwe ozobe usukhokha imali laphaya. Kuyakhokhwa-ke kulaba-ke okhuluma nabo usubachazela zonke iy'nkinga zakho ngoba laphaya nabo bafunda, befundela khona ukuthi belalele iy'nkinga, kufanele ubakhokhele. Uyabona nje thina silapha ku-social media sidideka usuku nosuku sithi silalela lo sithi hawu yazi u-right. Ngakusasa kufika omunye ozoba ne-English engcono kunaye sithi hayi ayisekho right into ekhulunywa abantu. Lapha-ke laba aba-professional abahlala phansi bethi awuchazele, khuluma konke, ubakhokhela imali, nawe ubusuchaza. Ngithe sebenzisa abaphambi kwakho njenge-reference. Laba abaphambi kwakho i-case study yakho. Wena-ke ume nani? Ume nokuthi-ke umile lo upure uzongena nokuba pure. Bazokushintsha ukungabi pure, bazokushintsha. Mawusushintshile uzwe la ku-social media sekuthiwa ube yi-desperate, wawuyintombi enjani yona le, ubhitha unjani unjani. Udumo luthi shu, udumo bakhala nalo udumo abadumile. Kodwa impilo oyazi ukuthi impilo le ozoyiphila ingcono, kumnandi enhlizweni, ukhululekile, ngama-challenges owazi uyawazi ingcono. NoSipho daka anti luthukuthele ulwandle, luthukuthele. Okusho ukuthi uma ungena ulwandle luthukuthele kumele kube ukuthi uyakwazi ukubhuda ngempela, uqinile. Angazi ukuthi uyoba namandla adlula ulwandle ngoba laba badla uphoyizeni. Sibabona nje benza konke lokho kwenzayo sebewudlile uphoyizeni. Ntombazane, umakhelwane uma ubezwa bekhuluma ungasheshi uthi umona, ubowulalela kahle lo mona mase uyawuhlaziya uwedwa ngoba usuke uthi hawu omakhelwane bama ngegama lami bathini. Ikhona leyo nto. Uthi-ke mina angakaboni, ufuna ukubona ngawe. Hayi bakwethu, hayi noSipho, step mother of 3. Uyigcinile ntombi. Usunqotshe nje igama lokuthi amadlozi ngoba masekuthiwa owamadlozi usho ukuthi wena uhloniphekile. Mpiloni-ke ozoyiphila Sithandwa. Amadlozi abekhona njalo enza iy'ngane, abekhona. Ney'ngane futhi ziyawazi amadlozi ngoba iy'ngane ezawo wona lawo madlozi.